Wena Juju uzongitshela ngabe athe qumsa amgcine ngawe. Uyangiphaphela ngomzimba wesinko se-R5. Saphapha kini since sabahle Alban. Bonihlekana. Manje uzoyekela umntwana lona ngidelele. Kuyafana iJuju uzoyenzani? Juju saba lo mntwana. Uyekela umntwana ngidelele. Andoda, lo mntwana ukhapha umkhukhu. Wena uzuphinde enhloko athi lemon. Manje uyekela lo bhutangi ankwera. Yini azoyenza ugwetshe ngomzimba wathi iphingweni. Kwatsha wena usaba lo bhuti. Eish, uJuju uzonginyatha la, uzocabanga ukuthi ngiyigwala. Masisimba wakho wena webhuti. Juju, cela ungaboni ngathi ngiyambalekela ne. Ngisala lapha endlini ngisawufaka amatiye. Ngiyabona. Lesikora sizongifuna size singithole lezi, kungcono ngihambe ngiyoxolisa. Ukudla azi manje sesibadala kumele sithathe impilo istoriyayo. Andoda, sikuphi lesikole sihlala la? Uhambe namhla ekuseni athi uyothenga isibhamu. Ngemnandi mbona Itosi. Itosi? Yeah. Itosi? Kaona itosi, signature itosi. Ilight? Yeah, ilight. Hayi buzwenzani ilight umncane nje. Kafukushisa inkauza. Shisa inkauza? Yeah. Akunani. Umncane nje uyabhema wena abantu. Baqinisile mabethu liyafizo la. Kawu una itosi noma unayo? Bethu umncane nje uyabhema bethu iyeke lento le ayikho friend bethu ngiyakutshela. Kawu una itosi noma unayo? Asiyeke ukuthi nginayo noma nginayo bethu iyeke ukubhema bethu yacaba ukuthi wena bethu uzoshesha ufe bethu. Kanjani? Uzoshesha ufe wena uzofa kuqala nami ngenxa yalento oyenzayo. Umuntu obhemayo bethu ziyehla izinsuku zakhe zokuphila bethu wena uzofa kuqala nami cabanga. Uzofa kuqala kunawe. Uzofa kuqala nami iyeke lento oyenzayo bethu lo mjida lo ngicela mina bethu iyeke. Uwa ufe bani? Sohlangana ezulwini Mhlafika mina kuyochitheka ishebo kusala masala. Mhlafika mina kuyochitheka ishebo kusala masala.